Nkosi Baba Jehova, yamukela thina abantwana bakho Baba noma sesona. Ngiyavuma Baba besingakholwa, kodwa sengiyabona ukuthi wena kusasa uyosenza soba abantu abasazonqoba. Nkosi Baba Jehova, inhliziyo zethu Baba kuwena zivulekile. Noma besikhulekile kodwa manje sesikhulekile. So Baba sikhulekile futhi siyakuthandaza. Siyathemba Baba kuzonke ivumvu Baba uzosigada ngaphansi kwalamagama kuNkulunkulu Baba noNkulunkulu Ndodana. Nomoya ongcwele imvana. Nkosi Baba Jehova, ingakho ngithi ngiyohlala kuwena noma kunzima kunjalo, ngizobekezela ngibe ngashongo lutho kodwa bengisho ngamagama. Sengingisilwane kubona bangibeka amabala nebala, kunjalo impela uma uthandaza, kodwa ngizoqinisela. Akusekude impela phambili ukuthi sengahluleka lethwala amalukholo umbamba qinise futhi ngiyonyuka nalo. Ngicela kumina Somandla makubuse yakho intando, kwehla inzondo emphakathini, kubuso lakho uthando. Sengisho enzwaneni zami nangaphansi kuze kuyikhakhana impela, sengibethe amandla kamoya. Yena uhleze khona njalo lapho ngihamba khona, lesayimo esontweni, enkonzweni, ngiyombonga cause yena uSomandla wethu futhi uyanqoba. Nkosi Baba Jehova, lo uProvider, the original point.